Sawubona mbukeli, ngiyakubingelela, ngiyaphinde ngiyakwamukela kule channel. Ake ngiqale ngikukhuthaze mbukeli sisacela ushaye subscribe kuyo le channel ukuze ungeke usale ngabe sikuthatha sikubeka kwehamba phambili kuMaskandi. Kanti ke namhlanje mbukeli ehamba phambili sikuphathele i-top 10 yezimbangi zikaMaskandi esingakujabulela singabalandeli bamaskandi ukuthi sike sibabone bebamba iqhaza kumdlalo omuhle lapha wensizwa uKhespa Nyovest okuyena obambe iqhaza kakhulu lo mdlalo lona owamankomane lapho khona meningabe nizimbangi noma nifisa ukunqobana nje emidlalweni wawamankomane ninikele khona njengabaqobo bamaskandi njengoba bezimbangi ngokuhluhlukana kwabo bebaningi futhi ke kumdlalo wensizwa loba wenzayo singakujabulela ukuthi sibabone bejika naseringini kungaliwa kodwa beyodlalisana ukuze sibone yoguba uphondo ngoba phela usudlalile wona iswilile yona ngomlomo ayeke ejikisane ke manje eringini. Lana ke sikuphathele i-top 10 yama matches noma ezimbangi esifisa ukuthi sibone siqhuthana amadlelo. Njalo ke nazi imbangi zokuqala uDumakahke nkoryamagcokame sazazi lezi zinto zasayihongelane iminyaka isidi nesidi njengoba sazi ukuthi kule minyaka nedlule inkoryamagcokame yakhipha isidi lapha yenengoma ethi wavike esithweni nganami kwenze njalo njengabantu bayikhohlisa ngushayi nomzimba yayiwele sami isikhala ekhanda. uDumakahke kulonyaka ubuye wathi ukuthi umdala kimi akusho lutho lokho mfana awuphinda amazwi akho mfana angikuzi ukuthi uthini. Lezi insizwa kuba futhi anganjani sihambe ziyoqedela eringini lokukhuluma kwazo sikakujabulela lokho kunombolo 2 kuhlela lapha umdumazi kanye nonjoko angeke ngichaze kakhulu lezi insizwa ufethu sobala okwezinqa zesele ayiphelile neze sinesiqiniseko esixwele ukuba unjoko uyafisa ukuthi akayiphindiselele emva kokuba kwenzeka okwenzeka lapha bebizwe insizwa lapha igezani media ibambisene nombuso wamaciko lapha kwi-podcast la khona kwakhona ukuthi bagcine omunye wabo ebeka omunye isandla. Kanti kunombolo 3 lapha ngiphethe uJezel Khulu no DSD uqobo oludala oludlela imbongolo kwabo kwamadladla. Lezi insizwa siyazi ukuthi zake zasebenza eqenjini elilodwa likamgqumeni kanjalo namanye ahlukahlukene ayeholwa umgqumeni kodwa ke zagcina zingazoneke noma ke impi yasingazi ukuthi yaphelela laphi akuliwa kuyadlalwa singakujabulela ukuthi sibabone bodlalisana nabo mangabe kuthiwa uMaskandi bayathanda ukuthi bayobamba iqhaza lo mdlalo kaKhespa. Unombolo 4 uye umroza fakude nomkhathazi inkobongela yizo insizwa lezi ngathi mekuthiwa uMaskandi uhamba uyobamba iqhaza engamele zibhekane zombili lapha emidlalweni wamankomane emidlalweni omuhle wensizwa ziyayivuselele wona lo mdlalo usuthanda ukushabala lo mdlalo wesibhakela akuliwa kuumdlalo kodwa ke nathi singabalandeli singajabulela ngoba futhi izothola dayisa amathikiti singahamba sobamba iqhaza siba support ngaleyo ndlela. Kunombolo 5 kukhona ucela zimnike kanye naye Ali Mgube inxele langakithi kwamaphumulo. Lezi insizwa zibanga ke iqembu bafethu lama SAP singakujabulela ukuthi mangabe bengena lapha eringini isicoco kube yikho ukuthi ngoba ngathi nocela zimnike leli yaqembu usasene ukukhuluma noma akanelisekile neze ngokuhamba kwalo bake baqede eringini ngalo leli yaqembu owinile athathe iqembu ama-SAP. Nombolo 6 kuhlele uZanefa ngidi nemfeze emnyama laba kwabo kusobala kakhulu bayomele baqede ukuthi njengoba babe bambisene eqenjini okwakungondabuzo kwayo bangempela elalibanga neqembu ondabuzukayo okwakukhona kulo igcokamaelisha alimgube kanye nomjijelwa. Lezi insizwa nazo zafusa ke iqembu lalibanga kana leqembu londabuzikwayo bona beza ngondabuzikwayo bangempela bona. Kunombolo 7 khona umshovo noThibela. Lezi insizwa amagedangoma amakhulu futhi adume kakhulu lapha endimeni kaMaskandi aqhudelana ngokwahlukahlukene omunye udlalo bengengezo omunye uhamba phambili naye ngokunye ngokuvusa ikhaya noma ngokwakha ikhaya yize insizwa zombili zakhile kodwa ke omunye ugqame ngakuthanda kakhulu noma ngathanda nje ukubukwa ngakho kakhulu emphakathini zombili kodwa insizwa zinezinto futhi zisebenzile. Kanti kunombolo 8 khona ungizwe emchunu noTshatha. Kukaningi ke ungizwe ihalela uTshatha ngesikhwili kodwa ke ngoba ke akuyona impi womdlalo sijabulela ukuthi badzwane nje ngamankomane lapha kwi-boxing ring befake ama-boxing gloves
zike ikhiphane inkani siyasibone insizwa phezukweni ngoba hayi ngathi lezi insizwa impela ziyalingana futhi azisabani kodwa ke lokho akufuneki kumele nazane mabe nesitho khona zohloniphana. Kunombolo 9 khona lapha ukhuzane negcokamaelisha bafuthi uma ngase lezi akekho ongayifisi lena kungasijabulisa kakhulu ukuthi insizwa zike ibambe iqhaza kuyo lo wamdlalo kaCasper Nyovest noma uCasper Nyovest abambe kakhulu iqhaza kuwo. Nazo ke lezi insizwa singakujabulela ukuthi seyizoyibona singabalandeli sithenga amathikithi sithi nje siyobabukela bedlala umdlalo omuhle. Kunombolo 10 khona lapha uqhosha ngokwenza kwakhe kanjalo nomgqilazi wedeqa. Indaba ke yalaba iyasuka ngo2020 uma ngazopostisa lapho khona umgqilazi wedeqa agcina ethola ingozi ngendlela athi akayibonanga noma agcina ehlanganyelwa zinsizwa oqhosha nabangani bakhe. Ayinganjani insizwa hambe ziyoqedela eringini lomdlalo wazo kodwa kuseube sidlala akuyona impi akuliwa. Ungawusho kumbono wakho wembukeli ukuthi wena ubona kanjani kulama mesh mangase kuthiwa aya siyawathatha siwayisa eringini. Singayenza imizamo ukuthi sikhulume namaqhawe siwahlanganise ukuze lo mdlalo izoqhubeka ibe khona seyibone live kanjalo naseinkundleni zokuxhumana. Ungakhohlwa ukusubscribe kanjalo noshare comment yakho lana hayi kodwa inhlamba.